Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If you're signing, thank you for love and support. I appreciate you in the Speed. Guys, sesimele sigoqe manje siqede. Mina ngifuna into engibona kahle ukuthi le ingacishe ingifake esihogweni. Lapho kuya esihogweni ngiyakuziba. Ayikho serious le video. Lo othi phela uyapheka ubaba omusha. Kanti kuyisona inkosi yami engathembi. Maye ngathembi ukuthi ke noma epheka ubaba omusha phela angithi naye ube nendlela yakhe shothi yokupheka. Maye ngasathembi ukuthi mhlambe kungenzeka lo baba omusha encisha izingane zakhe ukudla kuyisona nibakithi. Kodwa hey, umntaka malume, hayi angifuni ukuqamba manga ngithi angimzweni ngiyamzwela. Kodwa ilento ayifake ekhanda kumele ukuthi ayikhiphe. Akahlale phansi azibheke, afuna amaphutha akhe alungise ukuhamba kwakhe. Manje lona uthi belo baba omusha uyapheka yena angakhathazeki ngendaba ngeke ngakhathazeki inkosi yami. Hey, ngeke ngakhathazeki. Le ndaba ijulile ukuthi nje siyithathela phezulu ngoba nakho ivela ku social media, ivela na TV, ngeke ngakhathazeki. Nobuhlungu futhi abuzwayo ngeke abukhulume ngeqiniso. Kodwa umntaka malume uzoba right. Ekugcineni kwakho konke ngathi nje bonke ngabahambela kahle. Bebe nendlela futhi yokucommunicate right ukuthi kwenzekeni ku TV show phela izinto ezidlulayo ekugcineni abantu abanempilo eqhubekayo bonke. Mina ngiyafisa nje ngempela ukuthi i-communication yabo ibe right, izinto ezibalekile bazazi ukuthi bayimisa kanjani. Manje manje lobo nikhomenta la nibhala nithi niyangihlekisa guys, angisafuni ngoba ngibona ngathi ngi-wrong manje. Ngoba ngisabathe ngiyafunda i-comment ngivele ngiphele. Ngisawe ma ade kuchama nakhona ukuba bebheke phansi engachomi. Ngabe mhlawumbe ikhona into engithi hawu uyazwela ngoba bebheke phansi. Usho wakhukhumana kakhulu umntaka malume. Angazi lokhukhumana kwakhe bekuhlangene nobungane noma yini. Khona kodwa eqinisweni ayikho lula into adlula kuyona noma engezwe ngoba akezwe. Noma engakakhulu ngoba akakakhulu. Kodwa manje masenithi ke uyapheka nje umpheki. Maye ngalithemba ibhodi. Bakithi. Maye ngalithemba ke ibhodi lakhe. Ngoba phela uyayibu bakithi ave sono lesi. Khona sihlekani. Yazi ngiyisola manje sokuthi ngihambe ngiyodilisa naleya video yesibindi esipheko chef. Lesiya ebengithi bizana ukuthi osawoti ispice sakho sithandayo nesauce nento ozoyiphuza ke isinkwa ama-65 isinkwa. Hayi ngiyayisola mina guys ukuthi nje ngiyazwela kwangempela into mayithanda ukuthi bebucayi ngoba siyikha phezulu kanti indaba ejulile le. Bakithi hayi impilo iyaqhubeka mntaka malume, ulungise indlela zakho. Ungazitholi futhi usenkingeni njengoba usenkingeni manje. Ngoba usebhala incwadi manje, ubhalela izingane ezingakaqali ngisho ukufunda. Shuthi ubhalela incwadi isali kube ufakazi ukuthi years later izingane ziyofunda ukuthi yaba le ngane le yaze yangenza umuntu ongakhulile. Ngenza umuntu ongakhulile ngoba nje udaba lakhe ngiyaba nomzuzu wokumdabukela. Uvele futhi lowo mzuzu usuke base ngicabanga ukuthi wena sikubonile ku TV yade ukhuluma kanje. Ngaphandle mabengabuya ke ku season 3 vele kuswe bebe actor nkosi yami. Kodwa wayebekhetha uku-actor kanje. Omunye kuvele kabi, komunye kuvele kahle. Hey, waze wangenza umuntu ongakhulile uSibindi. Ngoba ngiyiquestion ukuthi ngihlekani ngoba ayihlekisi le ndaba. Kodwa ngobe ngithi ade simbone Delela ezencengo kuthiwe Sibindi. Awuzami ukukhuluma kahle. Manje ngaleso sizathu vele iphele lento yokumzwela ngihleke. Mase ngihleke ngithi hayibo. Wasifa ingane yagowa ifihlile.
esehlangana nalama video-ke awu-100 sonke siyahleka. Kuzomphatha kanjani? Eyi guys bakithi, hawu mntakamalume. Hhayi, uyabona nje lawa amavidiyo akawenzayo phakathi kwabanye obhuti ey'hlekahlekisa ukuthi hawu bakithi, ungahlali wedwa endlini. Yabo leso simo sokuthi ongcone awube phakathi kwabantu bebanga umsindo eduze kwakho. Uvele nje ube nalowo msindo wabantu ukuthi uphakathi kwabantu, ngoba ukuhlala endlini awazi ukuthi uzoba nemicabango enjani. Hawu ngiyamzwela bakithi, ngiyamzwela. Hayi nanani imzweleni manje. Hawu bakithi, sono ngengane ingazukazi nokukhala ibhodle ngoba ifuna ukuthi iveze ukuthi mina ngiqinile, ukuqina okungasikho ukuqina. Engazukwazi ngempela ukuthulula yonke imizwa yakhe ngoba phela kumele ethwalele lento yakhe yokuthi uyachoma ungishayi wesinqa. Nayo inkampani yabhidlisa, yeyi uyafika ubusuku 1 ebusuku umuntu akaleli. Hawu, hhayi mina sengiyisola nje ngami ukuthi-ke ngihlekelani ngoba sikhona isikhathi engithi eyi yazi ibuhlungu into emehlele. Phinde ngithi heyi lo wayedelela ku-TV simbuka. Ngisho kusizini 1 ezethi-ke shuthi iyakuhlula le position yakho. Heyi kaze asidluliseni manje ngiyacela, ayi ngeke asidluliseni. Nami ngiyacela sehlele ngezansi.